Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18 ngenza ukuthi ngicela uma uthi uyaqala ukufuyela ikhasi cela subscribe ulike bese ushare le video. Uphumela obala owesifazane wakuleli waphawula ngodaba lwemasho nemashi nokudaba ke olwa nokuthi abahamba bokufika kwakuleli abanganamaphepha. Lona owesifazane ke ukhala ngokuthi njengoba abantu bemasha bexosha abantu babacabangela nabantu balapha eMzansi abaqashwe yibona abantu bokufika. Uthi ke bazophila ngani labantu abaqashwe abantu bokufika babone yini ukuthi balahlekisa isinkwa sabo. Kodwa ngenza ukuthi nje ukukhuluma kakhulu ake uyibuye nansi ivideo ngepension yogogo noma nomkhulu. Abanye bayaphila emakhaya ngemali yeqolo lesayipho uhulumeni. Abanye abanabo ngisho gogo nomkhulu abathola ipension makuzophela inyanga masekuphela inyanga. Lezo ngane zenze njani ngoba ziyaphuma ziyozama. Abaka masipala bayangena ezitolo zama foreigner bayivala. Okay, siyezwa. Vele kuzokwenzeka konke okufuna kwalayo. Bayayivala. Yazi mina bengajabula kube mhlawumbe bathema beyivala izitoro. Base bebathatha laba bantu babafunela imisebenzi noma bathi mabe bakhipha lapha bebesebenza khona babafaka komasipala mhlawumbe ukuthi abasebenze. Kanti ke kodwa futhi okunye okushayayo ukuthi nalapho kuthiwa kukhona khona amathuba emisebenzi kungetiye. Indawo eziningi ephethwe abantu abamnyama kunetiye. Makuthiwa mina engisesikhundleni esiphezulu ngwakamkhonza njengoba ngawakamkhonza ngizokwenza sho ukuthi izihlobo zami zakamkhonza ziyangena. Ngithatha abaka auntie abakobani bani imndeni yami kube yiyesebenza la ngabacabangela abanye abantu. Lento ifana nayamakhansela mayezokhankasa bekhankasa abantu sibavotele besikhohle mangabe sesibavotelile. Nicabangileni ukuthi zikhona izingane ngempela eziphila ngalabo abantu ongekho ngempela umsebenzi. Le izingane lezi ezithe mayibheka ukuthi vele mina ngisebenza uhulumeni uthe uzonginika u350 makuphela inyanga. Wathothi ngiyozama kulama foreigner mhlawumbe lama foreigner ayakwazi ukuthi emnikele umntwana o700 ngeviki. Ibala lama 700 ngeviki uyaphesha. Every week uthola lo mali. Abanye beze bethi incane le mali abantu badlala ngathi. Kodwa inkulu kumuntu oyithola every week kunawo osukuhleli mhlawumbe ongasebenzi osukulindele nje u350 othola once a month. Uthola nje kakodwa enyangeni u350 wakho. Ziyaphila ingane zizokwenza njani le ngane? Yazi noma kube ngcono ukuthi mabekhishwa labantu kwathiwa ake ngene kumuntu omnyama osenesitoko sakhona konke bengaphuma abantu abasebenza kule zitoro. Engene beqhubeka abantu izingane zabantu ngempela okunzima emakhaya abaphila ngalabo abantu besebenze. Sike sakucabanga lokho nizongithuka still nishe nikuthandayo kodwa egcinena nihlukumeza abantu bangaphandle kuphela. Nabantu bala eSouth Africa bayahlukumezeka ngoba baphila lapha. Mhlawumbe wena ungajabula ngoba nakubona uphumekini ekhaya enikhomba ngomuno phakathi noma enithi manicaphula kube khona okusalayo. Kukhona izingane engenabo ngisho abantu abadala emakhaya, izingane ezisalele zodwa ezama impilo ukuthi iphile. Zizokwenza njani evela amathuba emisebenzi engekho? Bevele futhi abanye abantu abamnyama bengeke bengene ezitoro zabo bevule bebaqhasha abanye abantu. Bazokwenza njani? Iliphi elinye plan eniqhamuke nalo? Sukuthathe nje u350 sobeka eceleni ngoba u350 awenzi lutho. Ngathenga ibrayi pack angeke kusanela ngisho impuphu. Nike ayicabanga kodwa yonke lento le. Okay, bazohamba ngoba vele thina sisabafuna eSouth Africa. Bazohamba beye kwamanye amazwe azofike bafune befike besebenza. Uyabona njengamanje kumnandi abahambe siyacula abahambe sekwanele kusasa sobe sithi ababuye sekwanele. Bafethu ake nicabangele nabanye abantu noma ngabe omunye umuntu awumfuni kangakanani bathi cabangela lo waklinike yena ophila ngalabo abantu ukuthi yena ngempela vele uzosalenze njani mangabe bengasekho. Ngoba kwanani enivale izitolo kwanani nisabahambe ngeke nibanike izinkwa laba ngeke nibathengele igrocery ngeke nibaphilise. Ake sibe nobuntu nokucabanga ukuthi kube ukucabanga komuntu okhulile ngengqondo hayi ngokweminyaka. Seningakusho ke nithanda ukusho kodwa mina ngikhuluma nabantu ngempela abazi kahle ukuthi bona abaholi abanama payslip abatholayo makuphela inyanga noma kunjani. Abantu ngempela abaphephela kubo laba bantu nithini?